mina. Ucabanga ukuthi ngapha bastard awufuna ngife vele. Nawe ufuna ungibulala phela Khumalo. Khumalo awungenze ngazi ukuthi nawe awungafuna ukungibulala. Khumalo mina bese nginane speech engizokusisha emgcwabeni wakho. Ngoba ngiyacala iprogram isithi khuluma ngami Ngcobo mfowethu ngoba sisebenze nawe. Hayi man awu. Uthi beyitshela ukuthi ifanda high as in it's an highway. Yayibona lona. Angithi uyazi ukuthi emgaqo ihlukile kune street kuno avenue bese bakhona highway. Sicela mina washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Sicela mina washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Sicela mina what you gonna do Khumalo noNgcobo when they come for you. Sicela mina what you gonna do Khumalo noNgcobo when they come for you. Ungambona emfishane uNgcobo uyathanda ukuphula umthetho and Khumalo hlezi ecabanga umbhedo we bamagwala ngazuba nowabaqasha they always together bazovikela iCountry. Ngeke ubabalekela ungazukale mi masebefikile ngeke futhi ubenze next mhlawumbe uzobabona nangakini kata please mabobona wenze show ukuthi unayo igreen. Lemina Manje lo muntu. Ha ubuka manje senge bo angisebenzi kwena. Usulimaswe yini? Hayi angisebenzi kwena phela. Uthanda ukusebenza ukugora kona yonke into. Lalela hlala phe kodaba ngibezeleni. Ngizongibopha namhlanje. Skora phuma endabeni yambophana sahluleka ukukubopha. Ngenilunge futhi. Ikhuluma ibusiness la. Hlala phezulu. Yambona uNgcobo lengisebenza naye. Lo mfishane ungakhuli. Umfishane. Lo ngangani? Angimfuni kabi lo muntu. Yabona ke wena umina same WhatsApp group asimfuni Ngcobo. Ungayemadanisi nami. No angilwi ngiyasho ukuthi asimfuni. Hlala phe kodaba. Ngifuna ungidilele naye deliberately. Uthi qi uzo wena. Ngizofika emsebenzini engathi uncenziwe yinyosi ubuso obungaka. Ngoba offer mnandi nje leyo sikhuluma ngento enganani? R1000 cash. Ungambulali kodwa Skora. Ngifuna nje kuphela kube ngathi utinyelwe yinyosi ubuso obungaka. Akezwe induku nje kuyisa kakhulu lokho kanje. Man, ngathi sokhuluma kakhulu awuzabe unyusa kancane ndaba imali. Uncane kakhulu 1000. Hayi ngeke Skora phela ngokushaya umuntu nje. Awuyishayeli ngani yena ngoba uyakwazi. Okay, ngicela senze kanje nako. I-final offer ke le manje kuzoba u1150 angidluli lapho. Final offer. Awukho serious Okay, sikhuluma ngento yanini? Namhlanje nje mina singabambezelani ngindoda esebenza ngesikhathi. Khuleka. Into engizoyenza mina ngizomletha lapha ngakwesakho, ngiyazi bethi uhlalaphi, ngizomletha lapha udile naye deliberately. Yasithanda isingisi. Cha phela ngizama ukuthi uunderstand Skora. Okay. Ngekhathi baba. Ngekhathi. Ngangibhayizisa. Hayi ngeke kubhayizisa Skora. Hey yabona mfaka Ngcobo mfowethu. Umuntu udlala ukushisa nje inkinga. Endo drink lokho ebashwebe njalo. Hey mfowethu udlala amasulumane ngapha yonke into nje kuyabhede. Inkinga Khumalo. Kodwa hayi mfowethu uyazi ukuthi uphethe mina mfowethu. Ihlezi ngikubhekelela. Khumalo yabona uzokhuluma into ezoyijabulela. Ngithe kwenze kanje lapha kaNgcobo. Thatha na imali nasi isitolo lapha. Yabona nje lesa sitolo. Futhi uthenga iCoca-Cola lapha. Khumalo. Hey uvukile ekufeni. Khumalo. Uvukile. Haleluya. Ekufeni. Uvukile ekufeni. Bastard. Hayi. Oyengizwe. It's umsebenzi Skora sami man. Bastard. Show putte. Belo ngipha. Hamba kahle putte. Ima phela, ima. Hawu. Hey, Nazia. Uyazi ukuthi ngiphuma emeeting namaphoyisa iTRT iflag uzoboshwa. Hayi ngeke phela ukwazi ukuthi sengikusabisa ngamaphoyisa ungishaya kanje uthunywa uba kanti. Khuluma ukwazi ukungishaya sengishilo ngathi uzoboshwa uthunywa uba. Baba sikhuluma ngemali lahlala.
khuluma phela ngilalela. Sikhuluma ngemali adlali. Anginankinga mina nginemqasho mina yezwa. Mina nginemqasho eminingabi. Imali oyithunywa ukuthi kuzoya ngizoyidablisha lo mali ngiphinde. Uthunywa ubanga malini? Singabhayizisani ehle. Ngisuke liphoso sebenza nalo. Awu kanti lesi sichake sukumali. 15. 15. Yebo. U15 yi1500. Yebo. Awu ngakuphinda kathathu lokho. Kodwa uma wena uzongibhomelela yena. Aboma ngasumbambi kube ngathi uyamphinduphendula ungathi uyamphosa kube ngathi awumnqaka uyamdedela. Hayi uzobona athi mako 15 abawu 3 shoot 15 4.5 kimi. Ngisqubama mina nginomqasho mina ngiyabo lento yamaphoyisa ngiyayenza nje just to lay low yabo abantu bangazi ukuthi mina ngikulu. Sikhuluma ngentwana ekhaya. Noma yini mina ngizothenga idrink njengamanje ngidrayise noma yabo le ndlela enihlangane ngayo ngesikhathi ehlangane ethi uzoshaya mina nizohlangana ngayo. Phambili. Hafa konke mangifike emotweni mina ngithumelela front. Ungadlali wena. Akho Ngo ulalela. Wangenza isilima ngiyabuya nonibhanqa nobabili. kodwa sesicora manje. Ngicela ungiphe ikhokhi la ihambe nama-time lawo 2. Hey. Wakhumalo. Hayibo. Hayibo kwenzakalani manje? Khumalo ngano. Uyabona uJesu wafa wavuka wafela izono zethu. Sase siyaphila njengoba ungibona. Abanyeke mabefile bavuka nomhobholo. Kodwa ke ake sehlise nganansi drink Khumalo. Sibonga uNkulunkulu ukuthi noma sambe esigodini sethunzi lokufa. Asiyukwesaba okubi. Le idinga ukuthi sithi cheers mase siphuza singayigcwalisi kakhulu. Senzele ukuthi sithi cheers le Khumalo. Sithi cheers Khumalo. To good life. Hey, namnandi drink wakho mfowethu. Skoro ngidakela. Uzongishayise ngobani? Uyangidakela wena skoro. Uhlule yini ukushaya ungcobo? Awuphinda maza? Uhlule yini ukushaya ungcobo? Awenza ngani into beqashele yona? Uyafuna ubonise nje kanjani? Uhlule yini ukushaya ungcobo manje uskora sabasimba wena. Hey, Paloma! Ngcobo. Ya. Hey, seke. Ngihamba ngaze ngafika fana ngithi. Khamba kanjani? Kapteni kade ngagcina. Ya. Ngize ngacabanga ukuthi kungenzeka ukuthi emva kokuthi wazi ukuthi uKhumalo ushonile nawe uyilengisile. Kanye kungenzeka ukuthi uke wanyamalala nentombi yami because ngiye ngathi mangiyifonela ngangayithola kanti wawuyifuna phansi phezulu. Kapteni ukade ukuphi kahle? Cha. Uma lapho wena mfoka Ngcobo. Mina mfoka Ngcobo angizele lana leyo nto. Uyayibona leyo. Cha ngithi angidlule phela njengomuntu okade agcina ukufike nasetohweni ukuthi ke izinhlelo zokungcwatshwa ke kaKhumalo zimi kanjani? Wavele wahlela. We Kapteni. Ya. Khumalo uyaphila. Ukhumalo uphila nje impela umqemane. Yabo makhulunywa angazi mhlangizwa ngojomba igazi ngojomba ukufa. Sikhuluma ngoKhumalo ke lo. Phela uKhumalo ngamshiya engena nale yamgulukude embili impela kwakuphela kwakhe. Lalela ke weKapteni la ke uke wafika la sathi ukuhamba naye kwakwenzeka ke obekuqade kwenzeka weKapteni uphila impela into esingasibo umehluko.
kungenze ukuthi masungibona ungibone ngasasiso isimo wamgcine yiso ngoba ngazi ukuthi kuzoba khona isimo sokuthi arenovate arrange kube khona ukuthinteka kwesimo sokubukeka kwakhe. Awu ufuna ukungitshela bazomplastela impela captain into ethi ayibheke lapho. Awu cha lungile wengcobo sesingaphuma nje lapho ukhohlwe futhi ukuthi ngiphuma uphuma indabeni zami wena. Hayi sengiphumile captain. Babukeli njengoba sengizwileke nami ukuthi iyaphila le ndoda lalelane useason 3 ngicabanga ukuthi uza amagalani yibo la amabhakede akunjalo ngoba futhi into ekade kubambile amagalane namabhakede ake subscribe back. Hayi noma bathi siyohlangana kule season lolandelayo Ngcobeni Khumalo season. Sicela ulemenathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Sicela ulemenathi washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Sicela ulemenathi what you gonna do uKhumalo noNgcobo when they come for you. Sicela ulemenathi what you gonna do uKhumalo noNgcobo when they come for you. Ungambona emfishane uNgcobo uyathanda ukuphula umthetho and uKhumalo hlezi ecabanga umbhedo we bamagwala ngazuba nowabaqasha they always together bazovikela.